lo 4-4-2 yabo unozinto Darren Johnson ngeke akuphoxe Sandile Mthetho Tarek Phillips khona Rian Hana mupla phela ke eceleni kanti ke namhlanje uthe cha ngizoke ngize ngeexperience yakhe lapha ke ubongani Msungu kanti ke uthando lwenkosi Shona insizwa semshona ukhona umfoka Ngwenya phambili Hendrik Extend namhlanje kanti ke ngakolunye uhlangothi awuthi umkakarambane lapha ke ke uAbsalom Odao uthena lapha ke uyena ke lapha ke uSpace ukhona umfana noNebone kanti ke bamshintshile ke namhlanje lapha ke umfana uShakes bafaka ke insizwa lapha ke umtaka Hoto Mohoma Khawula bakhona uyanela Mbuthuma uyabona njengamanje nawe uyaqala uyagcwaya insizwa ukuthi uyazelapha iBravosa sazi mfana shayite encane sazi khona ke yalashona suka lahlala enaba kaphuma nokwakhe umntaba omkhulu kanjalo ngakazoyibone Bemlo Mazulu noNano Pirates ebona ke lapha ke amazulu kanti ke angeke uxoxele uma ngithi izindala zombili akhe lapha ke siyabonga phela nomvethe Sipho Chain usekameni yekudla khuluma nawe nje thula usekameni yekudla mntanami kumanje nje kuthani keningi yuka naye lapha ke usiye mina ura nansi ngeni Orlando Pirates sakhuluma isipam picture kamnando Alan shade open yaphi ngakithi ishakwathethe okayiwe sinyama siyamenyezela Orlando Pirates Devils Brazil Gujamu awubheke lapha ke ikhahlelwa kamnandi Paulo Liampema yango Alane umqeqeshi kwakunini uThombi ngaleso sikhathi nali ibhola phakama Shaleyo Rele bukhile Mofokeng Evele tata mina bengwazi Tol Michael Lakin Let's see again. Famous Nepla ukhona Stevels Brazil Gujamu buka le line of defense yamaZulu yakreka la buka na ngeqhamuka ngale emva kwabo awubheke nje Apolis the cross Moreni wayishaya wayikopelisa wathukela kuyona lapha ke uDarren Johnson awumbheke nje Spooky cross hard and low bam save that person ngendlela ongakazi uyibone kanti yakhutsha umdlalo nawuthumela isikhandi Stevens eBrazil Gujamu shawa itiming uMbuthuma yabona khona lo mshini lokuthuma tatazela lo layisha umobo kwabheke icross eyodwa yabakhulula yangena nje manje Orlando Pirates senyama nje manyezela vuti ave Brazil bikachama sihlabeni mntanami ukinga labantu wathi iphukane ifuthwa ngedum hey kahlale ngaleso sikhathi abina ke lapha ngekina ke uNkosinathi Space Golden Arrows ilapha zakhela khona igama uthe qala nje fika washe angabe defender of the season yangena ngaphakathi yamanje noMorene sebenza inkonyane yenkosi sebenza sabinza futhi shokoza ngekhanda phuma naye lapha ngoMbuthuma umthinto wokuqala selekumbhekile counter lapha ngena kwaSpro Apolis ngihambo Apolis inkonyane yenkosi ake wakhithize Brazil Gujamu awubheke lapha ngene yakhona kick Apolis kumisipam wala waphetha uTukakarambane somato hayi yanyakaza njengamanje futhi cross ana umuntu esulwa ukusula ke lokho kusulwa bazomphela fara
babhekene nabo lapho Darren Johnson nezindini yini abangakhona ukuyenza. Kwato save yakhe lapho Darren Johnson athunga iguzu. Nanzi hamba futhi ibhola kuMisipam save alala sibhekele khona usakuta ibhola kuMisipam save yakhe lapho Darren Johnson. Mbata badlalo Tjata awumsholozi kedle ihlekisi umfokazi uphanga uzobuka ibhola baningi abantu iphakeme yonke kwaZulu Natal. Fucking Mbata Maremi cross awubuthuma lo umbuthuma imlalo abantu kodwa-ke bekongomfokeng hluleka-ke ukushaya-ke net ayiplace Staples eplazini kujamo athi amakhanda awafani awubheke la buso bamapali kangena laphana-ke Apollos ayiwele athi nompempa ngiyiboni leyanto Makokolo ahluleka ukumukela ibhola Tjena lapha-ke uMbuthuma ezama-ke kwivimba lapha-ke buyisele emuva Orlando Pirates zimnyama ziyamenyezela alungakanani uthanda umfana wabo ihamba futhi lapha-ke ibhola yangena lapha-ke Orlando Pirates hayi kumnyama sikhona Police Staples eplazini kujamo bhekwa Police hlulwa ibhola ndaba yakhe ndaba yethu our story uthi uRajiwa faka ngaphakathi kuyena lapha-ke Makgopa Fucking! Shaleyo! Shana! Namatambo! Zimnyama ziyamenyezela. Zimnyama. Akasibheke. Angeke lapha Andre Thiong. Schopas kuMasipam hey mntanami buka lapho uMakgopa buka uMakgopa mntanami kwarolwa 10 to go hey mntanami Makgopa ngibabona bonke Makgopa yebo wenzile Mofokeng kodwa